Sanibonani emsebenzisi. Namhlanje ngifuna ukunixoxela udaba lwensizwa yaseMtuba eyabanjwa umfundisi ilele noma umfundisi. Ngilibhalile lolu daba ku Facebook, kade ngalibhala nje. Munga ku Facebook emsebenzisi Tomito uzofika ubone. Kushuthi ngapha eMtuba ngabo lensizwa but sebakha ngapha eClermont manje sebeseThekwini. Ingabanye abantu basilandelayo la. So ikhuluma ngenkolo kudala ngesikhathi ngiyacabanga nani phakathi kwenu bakhona abantu abathi bengabafana bala nami nje. Umama wayesonta nami ngasonta ngabhabhadiswe yiyona kodwa kwangesikho ukubhabhadisa ukutheni yabo lokhu kusonta lokhu kuba uvukugeza samsesontweni. So kunensizwa yangapha eMtuba endaweni yasemfekayo ngapha komfekayo eMtuba yakwangema. Umfo wangema uthi kudala cishe ngabo 95 96 lapho nje wayekade efunda isikole efunda khona lapha eMtuba endaweni yakomfekayo. Musemfekayo bese ungena uthi so wayekade efunda isikole wayeseyayeka mfowangema. Kushuthi wayela ngoba uthi wayesemdala nje nanokuthi ke bona bake babanjezelwa izimpi bagcina bengafundanga uthothi kuphela 2 years umuntu akafundi bangena sebebadala esikubithothi bayafunda bebuye beyeke. Kwesinye isikhathi uyazi makunezimpi endaweni ingane yayithathwe ihanjiswe kuthiwa iyofunda endaweni yasekuthini ifika ifunde bese kuthi ngonyaka olandela ukubonakala ngathi impisi ingcono ibuyiswe futhi kuthi kuphathi nonyaka iphinde iyeke. So kwakuyileyo nto uthi kumfo wangema wathi mayiyeke esikoleni around 95 96 nakhona esikoleni wayiyekiswa ngoba wayeka ngoba waxoshwa ayekanga waxoshwa angithi ingapha eMtuba izimpi kuyaliwa ngapha eMtuba kwakuliwa phambilini. So uma kuliwa yayisiyaphela impi ngathi yanqamuka kodwa yayisivuka. Kushuthi ungeme esikoleni wayesexabana nenye igenge yagcina isingenwe ngabantu bangaphandle impi kwase ngazuthi impi iyavuka manje ngenxa kaNgema. So wagcineke waxoshwa esikoleni naye vele seyiyeka ebona ukuthi uzolimala nabakubo bamyekisa esikoleni. Uthi ke mayeseyiyekile esikoleni use drive amatekisi manje ngapha eThekwini eClermont. Uthi ke mayeseyiyekile esikoleni ungema wayese nokuhamba nomama wakhe besontweni. In fact waqala umama wakhe yabonga ubungema wayehlupha esikoleni elwa mayesexoshiwe esikoleni lo umama wakhe wayesemthatha emusa esontweni. Uyasonta umama kaNgema sonta kulamasonto la angazi noma isheshi noma yini amasonto asonta ngomgqibelo kodwa la ngathi awayilungu nje. Uthi ungema amthatha umama wakhe ayinaye esontweni. Uthi futhi babehamba noma kungelona isonto angazi noma kushuthi kwakunama service apart nensuku uthothi ihanjisa umkhuleko kuphi yabo lokhu kuhambisa umkhuleko entambama behambisa umkhuleko entambama. Uthi kungema amthatha umama wakhe wayesemdala nje uthi wayesekhulile nje amthatha umama wakhe ahambe naye ayomthandazela athandazelwe yabona athandazelwe esontweni nangesonto ahambe naye nangomgqibelo ahambe naye umama wakhe ayesontweni. Uthi ungema wagcina ke sesonto kanjalo. Ngeke ngilisho igama lesonto kodwa likhona angazi noma lisekhona kodwa lile eMtuba ezansi lapha emfekayo angazi noma lisekhona yini. Uthi kungema uthi umfo kaNgema bese kuthi ngelinye ilanga uthi mayifika lapha esontweni kwakunoma umfundisi umama umfundisi wakulelo bandla emuhle kuyilabo mama laba nje emuhle nomoya omuhle
nanokuthi mayichaza ungema uthi engakayi esontweni umama wakhe wayekhuthele umama kaNgema ekhuthele uye esontweni thothi ngelinye ilanga ngamasonto uzobuya esebuya mhlambe negrosa kwesinye isikhathi babuyele nezicathulo umama kaNgema ebuya esontweni nezicathulo uyabo kanti wayethatha kumama umfundisi mayichaza ungema uthi wayenenhliziyo enhle umama umfundisi ekhuluma kahle nezwe lihle kuyilabo mama bahle yabo labo mama labo mama bahle nje kuthi noma ekhulile kodwa umbone emuhle nomoya omuhle uthi ungema njalo ngamasonto umama umfundisi lo waye okay ungema sejwayele ukuya esontweni ngoba waqala kahlahla ungema waqala ukuya esontweni ehanjiswa umama wakhe eyomkhulekela ngenxa ukuthi bayalwa esikoleni and all that kusahlongoza indaba ukuthi uzoxoshwa so uthe mayesexoshiwe kungema wagcina eseya esontweni eyothandazelwa waya ngisho nangamasonto eseya nje njalo esontweni uthi ungema mayifika ke bonela umama umfundisi kwezi umfundisi ke wayekho wayeba khona ngamasonto makuyinkonzo enkulu kodwa kwesinye isikhathi engabibikho ngoba wayefika ngemoto wayefika ngalezi moto lezi ezinkulu umfundisi mayichaza ungema kushuthi ke ungema naye wagcina sesonta la wasonta njalo lokhu kusonta nje kuseyingane wagcina sesonta wakhuthala wambona umama umfundisi enenhliziyo enhle uthi njalo ngesonto makade bese esontweni uthi njalo nje makade bese esontweni ungema ngomgqibelo babesonta ngomgqibelo kodwa bawona amaNazaretha lamasonto nje lesilungu kodwa basonta ngomgqibelo angazi kuthiwa yini uthi ungema njalo mabekade mabese esontweni makuphuma nje isonto umama umfundisi khona abantu akazobapha it's either ubapha impahla uyabo kudala umuntu uyakhumbula umama bethu besabuya nezimpahla laba betohoza khona so it's either laba uzopha abantu izimpahla or kunezingane ayithengele izicathulo or khona umuzi azowupha igrosa nje wayiphana wayiphila nje kanjalo umama umfundisi wayehlala emzini kushuthi yabo lento ukuthi umfundisi angazi maphi lamasonto kodwa lokhu ukuthi umfundisi ebenendlu eduze kwesonto mayengasa taski ukuthi asonte abe umfundisi lapho uzokusuka nomndeni wakhe uyabo so noma umfundisi wayehlala la esontweni kunendlu yabo benobaba umfundisi kodwa baba umfundisi wayengahlali la wayefika nje hayi uthi ungemajwayeleke esontweni naye ke ajwayele esontweni ezegcine esewumuntu wasesontweni ephiwa umama umfundisi impahla njengoba umama umfundisi wayepha abanye abantu ngoba umama kaNgema kwangamiwe kahle kubo wakhe ungema mayichaza kushuthi kuthe uma ngelinye ilanga kuyisonto ngelinye ilanga kuhanjiswa umkhuleka ngazi kuphi kodwa kuphathi nezinsuku siyabuza umama umfundisi ukuthi hawu lona aka ubuza kumama kaNgema ubuza ungema uthi cishe mhlawumbe ungema uthi wayino 18 19 20 years lapho between the 95 96 uthi bese buza umama umfundisi ukuthi hawu lona yindaba wala ngesikhathi sesikole uthi besethi umama kaNgema hayi akasafundi lo sebamxosha esikoleni kodwa ke futhi nathi saba relieved ngokuthi ixoshiwe yabona ngoba kwase kuzosuka impi lapha na kuphinde kuqale phansi ku yabo so hawa akasafundi nje akasafundi awu hayi nangesonto uyafika ungema makuyiwe esontweni makuyinkonzo enkulu yabo uthi ke uthi ungema ehlonishwa umama umfundisi nomfundisi wakho ehlonishwa uma ifikile eshumayela kakhulu umfundisi ngathi wayesebenza ngazi noma kuThekwini noma ku Richards Bay or something kodwa nje wayesebenza yena umfundisi ngoba kwakushiya ukuthi uyasebenza ebuye efike efike makuyinkonzo enkulu uyabo
kodwa kwesinye isikhathi abuye afike emakuphakathi nezithuku makiwa kuma services athile yawazi lamasonto. Uthi kungema bese kuthi ngelinye ilanga kuyisonto evele ethi umama umfundisi seliphumile isonto, yabona ukuthi makade kuphuma isonto bese umama bexoxa ngaphandle kwendlu yesonto. Uthi ungema ebese ethi umama umfundisi lo ngizomnika umsebenzi, ethi uzonika ungema, ngizomnika umsebenzi lo uzohamba sebenza empangeni. Kusho ukuthi umama umfundisi lo nomfundisi kahle kahle umuzi wabo usempangeni. Uyabona bayazi abasempangeni, mawusempangeni estation nje eCasino bese ubuka ngaphesheya ngathi ubuka edolobheni empangeni le mizi le yabelungu lelapho. So ke wawulapho umuzi kaMama umfundisi nobaba umfundisi, kodwa ke babehlezi eMtuba ngokwesonto. Bekhona nezingane zabo lapha, khona nezingane, wayengenayo ingane yakhe umama umfundisi, wayengenayo ingane, kodwa ikhona ingane ayihlala nayo lapha eMtuba. So ke bese uthi umama umfundisi ngema ngizomqasha lo eyongisebenzela emzini wami empangeni. Hayi nangampela ungema uthi hayi amqashe umama umfundisi amthathe amuse empangeni. Lapha empangeni mayifika ungema sikhona isisebenzi sentombazana, umuzi omkhulu lo unamakamera mhlambe mayesho mhlambe u9 mhlambe 7 8 9 lapho, umuzi omkhulu nje impela, futhi ke ngalezi ezikhathi phela mkhulu nje, unama bathroom awu3, indawo zokugeza zo3. Khona ibathroom umfundisi unekamera lakhe noma umfundisi unekamera lakhe, kune bathroom bese kuba ibathroom engapha la okunamakamera khona ezivakashi. Uthi kungema athathwe ke esuswe eMtuba ezohlala ngapha empangeni. Efike empangeni ehlale nalentombazane, lentombazane le esebenza esebenza kulomuzi, ikusho ukuthi ugadile nje, uyakhiya lo muzi, unegate uvulwa ngeremote, yabo. Ayi ungema kena usebenza ingadi, abhushe, ahwaye, uthi wayehwaya nelokhuza phezulu ama tiles ewawasha, yabo, uwasha lokhu washa ama tiles nani aphinda awashe nopende, enza yonke leyo nto. So bahlala ke bobabili ke ungema ilentombazana. Uthi ungema ngalezo khathi wayengazange alale nomuntu wesifazane, wayengazi nje, yabo, wayazi lokhu kokufana manixoxa nikhohlisana ukuthi umuntu wesifazane kulalwa kanjani naye, yabo, lokhu xoxa ningenalwazi nani ngawo. So uthi ungema ke ufika nje lapha usesindisiwe ke manje, usejoyine ngokuphelele enkonzweni. Noma umfundisi lo uthatha ungema nje leMtuba umsempangeni ngoba ungema usesindisiwe, usethatha uJesu nje ngokuphelele. So ke leMtuba ngakubo ungema ngoba wasiwazi ukuthi useyasonta, kwazi ukuthi njobe ngapha empangeni nje uyofundela ubufundisi, ngoba wayibizwa ngomfundisi yena ungema. Mayifika nje ngakubo eMtuba emakhaya wayibizwa ngomfundisi ngoba wayekwazi ukuthi, yabo, le genge kwazi ukushumayela isencane, wayenjalo ke esesonta, wanele wasonta nje wakwazi nokushumayela, uyabona, noma umfundisi wamthathela lokho ngoba wayesekhetha uJesu, esesindisiwe nje sephelele. So uyathathwa nje ungema uyiswa lempangeni ngoba vele umama umfundisi uyabona uthi wayelungile umama umfundisi ungema, wayelungile. Uthi kungema mabefika la ahlaleke la, kuyothi mhlambe ngelinye ilanga kufika ubaba umfundisi or kufike yena umama umfundisi ezobathengela igrosa, kune fridge lalikhulu nekhishi, uyabona nje abalambi nje abasweli lutho, thengwe nezinkwa ifakwe efridgeini. Uthi wayifika umama umfundisi wayifika vele phela babengenafoni, kodwa ayikhona ifoni yasendlini, kodwa wayifika nje umama umfundisi without notice. Uthi ungema ehlonipha umama umfundisi, ehlonipha indoda yakhe le umfundisi, mabe sesontweni nje wayehlonipha iphathele, yabo, ehlonipha umama umfundisi kuyilabo mama abaphilayo. Uthi ungema kwathi ngelinye ilanga bese empangeni, angithi bese hlala empangeni ungema, ubeye emakhaya noma kwesinye isikhathi afike
uma ufika ubaba umfundisi la efike bathathe nalentombazane lesebenzayo beye enkonzweni eMtuba bephinde bebuye efike bashiya ubaba umfundisi ebese ehamba emsebenzini ngathiwa esebenza ngapha ku-Alsaf bani ehlala khona futhi ubaba umfundisi lo kusho ubaba umfundisi wayengahlala eMtuba futhi wayengahlala la eMpangeni kulendlu kodwa wayehlala ngasemsebenzini esebenza nje ngathiwa isebenza kahle uthi ngoba ngathi wayifundile futhi uthungema kwathi ngelinye ilanga udlala ibhola lebafana kwakudlala isquad ngoba kwakusadlala uDr Khumalo mayichaza ungema uthi mayefika uthungema kwathi nje selizoqala ibhola lebafana vele kufika ubaba umfundisi uhamba nezinsizwe eziwu3 uye lo ka4 angithi ubaba umfundisi njengoba engena nje la kulomuzi wakhe kulomuzi une-gate une-remote unayo yonke into uthi angene ubaba umfundisi afike nabangani bakhe uthi ungema kuyabonwa kuphethwa amawayini lapha kushuthi babehla ile ntombazane le ntombazane le ehlala la ekhaya isiyazi yona uma nje kufika ubaba umfundisi isingene ekamereni layo ivalele phakathi iphuma ubuye ekitchen iyothatha ukudla ivalele nje phakathi ayicaluzi makukhona ubaba umfundisi uthi ungema akafika ubaba umfundisi bahlale ehamba nabangani bakhe uthi ayikho inhlobo yotshwala amawayini ayengawuphethe uthi ungema kushuthi le ntombazane ungema ukuthi uyakholwa manje usindisiwe yabona ukusindisa ungakazi lutho usemncane umqondo uvele nje wazi nje indaba yenkolo enye indawo uyazi awuvela ungaboni lutho nje uthi ungema waye njalo uthi ungema imtshela intombazane uthi hayi uba makukhona baba umfundisi kanje akathanda ukuthi kucaluzwe so ucela uyivalele ekamereni lakho wayinekamera lakho ungema nale ntombazane le esebenza la yayinekamera la uthi ungema nangempela ayivalele ekamereni ayike bebanga umsindo ubaba umfundisi bebuka ibhola uthi ungema noma ngabe kuthiwa angizazi izinto kodwa utshwala lobo phethwe laba bantu kuphuza ukuthi kubanga umsindo noma ibhola seliphelile uthi kubangwe umsindo uthi kubanga umsindo ungema uthi noma ephuma elunguza uyabona labantu baphuza uyabona labantu badakiwe labantu kubanga nje umsindo kade kubuka ibhola kuxoxa nangeli ibhola bayalazi ibhola uthi mabesuka bonke labantu bolala ekameleni elilodwa laba bantu ubaba umfundisi nalabafana laba bathathu lezi insizwe ezintathu ulalwe ekameleni elilodwa mabevuka ekseni ubaba umfundisi osatshwayo esontweni uyashumayela umfundisi nje ohloniphekile uthi ungema mayivuka ekseni ubaba umfundisi nale genge yakhe baqoqa yonke into doti baqoqa nje yonke into bekline ngisho phansi beqoqa yonke into bengene emotweni behambe mase behambile ke besivuka ke le ntombazane iclean yabo ukucleana kwesisebenzi phela kufana nokucleana kwami mangisuke ngicleanela kwami uthi ungema yenzeke okokuqala lento yenzeke okwesibili uthi bese ibuza le ntombazane ukuthi hawu lo mfundisi lo labangani bami babamfundisi basuke bezokwenzani lana bayaphuza labantu bakanjani utshwala lobithi le ntombazane hayi wena yenze kanjalo lento ungayinaki futhi ungayikhulumi ngomuntu nje yenze kanjalo uthi ungema asamangazwe yilokho ngeli kuhamba isikhathi abuye ubaba umfundisi azobathatha beyisontweni eMtuba bephinde bebuye ababeke akaxoxi lutho nje nabo uyashumayela kodwa mabesisontweni kodwa nje akaxoxi lutho nongema nobani nale ntombazane ihlala la eMpangeni akaxoxi lutho mayifika kwesinye isikhathi esuka emsebenzini ezobathatha la kuyiwe esontweni eMtuba noma likhona elinye isonto eMpangeni kodwa isikhathi esiningi baba umfundisi mayezo esontweni wayeya kuleli laseMtuba ngoba ila khona aka station khona uthi ungema yenzeke lethu uthi ubaba umfundisi makuzoba nebhola nje isikhathi esiningi elikhulu wayifika ubaba umfundisi efike nawe labangani bakhe uthi kuhlekwe kuxoxe kuphuzwe lapha kuze kubanjwane mase beyolala kodwa bawulala ekamereni elilodwa kwesinye isikhathi afike nomngane oyedwa baba umfundisi
belala ekamereni lilodwa. Ayothi ungema leti ngimdide kodwa manje kusho ukuthi ayikho into ayicabangayo yena akazi impilo phela. Uphume nje esikoleni ungema nomqondo wasemakhaya wagcwala inkolo. Gcwele nje inkolo akamazi nomuntu wesifazane futhi akanendaba nomuntu wesifazane ngoba esontweni kushunyayelwa nje ukuthi umuntu wesifazane uyozudibane naye mawusuganiwe. Uthi ungema kuthi ngelinye ilanga afike ubaba umfundisi nabangani bakhe futhi abathathu. Kwesinye isikhathi kuyenzeka ubaba umfundisi mayifika ufika nabangani akafika nabo. Kwesinye isikhathi afike nabangani abangabazi ongema. Kwesinye isikhathi thothu uyedwa abamaziyo and all that. Angithi mayifika ubaba umfundisi ongema afune beyohlala ekamereni. Kodwa kwesinye isikhathi thothu uyafika ubaba umfundisi ntambama ngabo 5 or 3 4 kanje thothu ungema ubhizi phandle ucabe ihlahla yabo. So bazombona. Mayifika nje ubaba umfundisi partner insuku makwenzekile noma ifika ama weekend. Kushuthi uthi ungema wayefika ubaba umfundisi wayezazi insuku zokufika ngamama umfundisi la. So wayengaqondana uma ubaba umfundisi noma umfundisi. Uthi ungema kwathi ngelinye ilanga wafika ubaba umfundisi nabangani bakhe. Hayi kwaphuzwa kanti kuzofika umama umfundisi. Wavela afika umama umfundisi. Angithi nomama umfundisi une remote. Bona ongema bezwa nje ngoba imoto isingena sekuphakame isivalo segarage namagaraji ofolo umuzi. Uthi kushuthi amagaraji amabili kodwa lana ngamatabuyi yabo. Kodwa kungena imoto ezu4. Uthi kungema wafika umama umfundisi ekhona nobaba umfundisi. Uthi mayifika umama umfundisi avela ngene. Angithi ongema basekamereni. Shuthi ungema wayilala ikamero labo kwangamakamera ayeseduze kushuthi mawungaphakathi abekho kude nesango. So makukhona imoto engenayo bayezwa. Hayi uthi ungema mayifika umama umfundisi hayi uthwezwa esethetha umama umfundisi lapha ethethisa umfundisi nalabangani bakhe. Uthi ungema ngiphume mina ekamereni. Ngaphela ngumfana mina. Intombazane la ayiphumi nje inhlobo sidala. Uthi ungema ngiphume ekamereni. Uma ngiphuma uthi ngangiqala ukubona umama umfundisi ethuthele. Uthi umama umfundisi wathi kade ngasho ngathi mawufika nalamadoda akho ungafiki nalamadoda akho la. Kusho umama umfundisi esho ubaba umfundisi. Uthi ungema ngadideka. Yena wayengayazi phela lento nje khulule language ekhulunywa lo mama umfundisi uthi wayengayazi. Uthi mangithi ngiyaphuma mangizwa lawo magama ngiyaphuma ngifuna ukuzobona nami ukuthi kwenzakalani. Uthi ungema wangikhomba kabuhlungu kabi umama umfundisi wathi fusa buyela kamereni lakho. Uthi ungema wadideka kwangathi yena uyaphupha. Eqala nje ukubona umama umfundisi ethetha. Ethuthele ngendlela eyisimanga. Uthi wayiqala nqa ungema ukubona umama umfundisi ethetha. Uthi yikho kwakungazi ukuthi yena ngokwakhe uyaphupha. Uthi ngafika ngalala. Uthi wangathi ngiyaphupha. Uthi khona lapho umfundisi kushuthi ngoba uthi ungema walala wangabe saphuma mayivuka ekseni. Ufica uqoqwe yonke into ubaba umfundisi nabangani bakhe bahambile abekho. Ukhona umama umfundisi. Uthi ungema ngithule lento. Ngicake ukuthi babevuka ekseni umama umfundisi ethi abahambe beyothenga igrosa bengene emotweni nale ntombazana kodwa beqale bekhuleke. Wayikhuleka kakhulu umama umfundisi ethandaza kakhulu. Yonke into makwenziwa noma efika la kuyathandazwa noma ehamba kuyathandazwa before kudliwe kuyathandazwa. So utathandaza umama umfundisi mayekade eksasa ekseni sehambile ubaba umfundisi nabangani bakhe namabhodlela la baqoqa yonke into. Uthi ungema isahlezi lento ukuthi umama umfundisi ubethethisa umfundisi ethi wena ngasho ngathi ungafiki nalamadoda akho la uyabona. Uthi ungema mdida leyo nto. Ahambe bathenga ukudla emva kwalapho ehamba umama umfundisi abuyele emtuba. Asala ungema nalentombazana. Uthi ungema
uthi ungema mayeyibuza le ntombazana ukwenzakalani la nithi intombazana hayi wena ungakhululeka nje letihlala yenzeka ungayikhathazi ngayo. Hayi uthi ungema imduzule lento ukuthi kwenzakalani la yena phela ubizwa ngumfundisi yabo lokho ukuthi ingane ibizwa ngumfundisi